Babukeli sanibonani. Siyacela ningakhohlwa ke babukeli uku-like and subscribe and share ni comment. Silana ukuzolekelela iSouth Africa. Siyafundisa ngezinto esifundisa izingane zethu ezisencane esafisa ukuyebugebengeni. Namhlanje ngizokhuluma ngokwenzeka ngaphakathi ejele ukuveza ukuthi ejele umuntu uyasetshenziswa ngaphakathi. Umuntu ejele uyabulawa ngomuthi. Nazi ke ejele ukuthi akuboshwa yena umuntu obamba imoto yemali, akuboshwa yena futhi umuntu ogwaza abantu noma obulala abantu. Kuyaboshwa nje umuntu mayidrive imoto, kwenzeke eshayisa abantu uyaboshwa, uthola ukuthi umuntu ongakwazi ukugebengu. Nenyanga nayo makwenzeke liyanikeza umuntu umuthi, mhlambe yazi yagcine kwalink ukuthi iyona iyaboshwa. Okay, umuntu uzoyibuza ke noma uzocabanga imicabango eminingi ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi umuntu ejele noma kungena umuthi noma kube nomuthi ejele kuze kufa umuntu ngaphakathi ejele. Umuthi kungena kanjena ejele. Ngaphakathi ejele masiboshiwe emakhaya siyatshela imithi abanye bethu khona izinyanga siboshwa nazo sifice ngaphakathi ejele uthola ukuthi ziboshiwe. Okay, la ngaphakathi mhlawumbe mina khona umuntu engasabonisananga kahle naye asisazweni sesifuna manje ukukhombisana ukuthi mhlawumbe asifuna ukuthi size ngoba phela ejele iboshwa zenza nje. Angithi uma ngiyi26 angikwazi ukubulala i26 ngesandla. So kufanele umuthi ila usebenza ila uqala khona kusebenza. Umuthi ungena kanjena ke. Kunabantu abasebenza ngaphandle kulezi indawo uthothi ingadi zingaphandle kunezihlahla ezikhona thizeni ethola ukuthi ziyimithi. Noma kube nomuntu ongaphandle ofonelwayo etshena ukuthi akahambe uyofuna umuthi kwinyanga eyobani. Lo muthi lo mase utholile uzofakelwa imali eyifakele mhlawumbe ithile Shoprite noma uzokwenziswa instant money kuya ngokuthi iyiphi system evumayo ngaleso sikhathi. Alright, so uma lo muthi lo sethunyiwe umuntu akakhulume ngokuthi umuntu okay sithuma umuntu ngaphandle uyahamba umuntu uyamnikeza inyanga uyabuya umuthi. Okay, usuzongena kanjani ngaphakathi ejele? Kuzoba nojele oyi1 esimjwayele ujele ngoba la nazi kahle ukuthi imali impande yesona akuwona manga lawo nikuvumele mina nje ngofakazi omkhulu walo. Okay, ujele sizomnika lo muthi lo. Vele ujele mayizothatha lo muthi asimtsheni ukuthi thina sizobulala umuntu la ngaphakathi. Into esizimtshela yona simtshena ukuthi khona umuntu ogulayo la ngaphakathi. Ezinazi ukuthi ejele basebenza izinto zezihlahla, izinto umuthi wethu thina ngazi noma ngizothi yiyo thina ndle emnyama. Yebo nalapha indle emnyama kodwa imithetho usukurula khona akuyena umthetho wendle emnyama. So thina ezindle emnyama umuthi abanye bethu bayakholela kuona. Okay, so mhlawumbe lethe umuthi okumbulala usuyangena ngaphakathi uyafika futhi ezandleni zethu. Okay, mhlawumbe umuthi wani mhlawumbe ukuthi ufanele sikufakele intwala noma kufanele sikufakele umbhulelo. Kufanele uyeqa lento ngaphakathi uvela ushawe ikhanda nje qhuma igazi ngamakhala ziushaya kanjalo uhamba emhlabeni. So ke kwenzeka kanjena akithi wena uhlala endlini yakho umuthi usukhona. Mhlawumbe umuthi wombhulela ke ngenza isibonelo ngawo. Uyafika umuthi usufike kuthina wena vele uhlale ehouse number bani esed number bani. Okay, siyakwazi vele ngoba senza lento mhlawumbe sizohlala isikhathi eside nje la. Silokhu singimakile nje ukuthi wenze njani. So ngalesikhathi ngiwazi ke nombolweni ese26 ngoba wazi kuthiwa kunabantu abamasha nomqondo kaBaba bemashe nawo. Kunabantu abamasha nomqondo womuntu kaBaba bemashe nawo. Wokwazi labo bantu abantu abamalele lonto le vele sobe sisebenza nabo. Bazokuba khona ukukwazi umqondo wakho, vele uyisebenza ontanga bakho bazositshena ngawo ukuthi wena uphila kanjani ngaphakathi. Yini kuphi la singakuthola khona sikushaya ungavuki. Alright. Mawuphuma lo muthi sizowubeka lapha ngendlela yethu. Wena uzoweqa lo muthi futhi lo muthi uzo kahle ejele mabekusebenzisela umuntu bakusebenzisela umuthi walo ukuthi mawuyofaka idrip umuthi uvuseleleke kakhulu ngaphakathi. Khumbula ukuthi ungaphakathi ngeke uzuye kumuntu wesintu. Vele mawaqala manje wathi weqa lapha wafike wayijomba lento wavele waba nesiyezi waphathwa ekhanda kwaqhuma igazi ngamakhala. Vele into oqala bazogijimisa kuyona bazogijimisa kuphi esibhedlela sangaphakathi ejele. Bazokwenzani bazofaka idrip kanti ngesikhathi bekufaka idrip ithweke lapho sebekubulala ke bona ke manje ngoba lento ngesikhathi bekhandile ukuthi uma wafaka idrip ngaphakathi lo muntu ufana ngabe uyafa uvula uqubuke kakhulu kunakuqala. So ila kufa khona abantu okunye bayafakelana upoison uthola ukuthi mhlawumbe ekudleni kuzohanje kiwe kukuka kumuntu ophekayo. Most of the time abantu abaphekayo bona abazi izinto eziningi ezenzeka ejele ke ngixoxela iqiniso ngoba ngasho ukuthi ibona abayinsika ejele ngoba
ukudla ejele akukhona ukuthi ufanele ube nakho ngoba uzukudla. Ukudla ejele ukhona ukuthi ufuna ukuba nakho ngenxa ukuthi uzothenga ishethi komunye umfowethu omaziyo, noma uzofuna amateki, noma uzofuna uphaqo, noma isiqhoko ngabe iwashi, ngabe yinini. So okuka ila sikwazi ukukhuluma nabo lapho-ke. Okuka uyahamba uyekuyena feni namtshena ukuthi ngosuku olungukuthi sifuna bani, sifuna umfakele lento le ekudleni, umnikeze ukudla. Nayo into esikunika simthenga ngayo, mhlawumbe uthola ukuthi sizomthengela ugwayi ngoba most of the time abantu abangokuka futhi babhema amaluza, imboza abayibheme, kanti into ehamba kakhulu ejele imboza. So uma lo msimnikeza-ke somtshela ukuthi okay mfakela ukhulekano kaMthethwa mhlambe kwi-parish, kakhulukazi i-parish elisebenza kakhulu noma itiye. Wena vele uzobona i-parish li-right, ufuka udla i-parish uphuza itiye, kanti wena usuphuza nalo poison wethu. So uhamba nawo-ke lo poison, uyagula kuyogula uze ufe ngoba ngeke uzosizakala. Lento yesiZulu njengoba sazi babukela ukuthi into yesiZulu isikhathi esiningi ikhishwe yenye into yesiZulu. Yebo abanye bethu siyakholela emthandazweni, ngiyavuma. Umthandazo ngenzeka uthandaze lo muthi lo mhlawumbe ugcine ungasebenzanga, but thina njengathi namaswesuggest wesikholela ukuthi lento izokhishwa womunye umuthi. So ke yazi ukuthi umuthi uma ungekho uzoya esibhedlela ngeke uzosizakala, bayafa abantu befe kanjalo-ke. So ke kuyenzeka kodwa uthola ukuthi umuntu namfakela umuthi engafi, ningizwe kahle, amadlozi abantu awafani. So uma engafanga kuyashintsha kwenziwe zonke indlela zokuthi fanele lo muntu uma uthi ufikile unawo amandla, fanele sithole umunye umuntu onamandla more ukuthi lo muntu egcine ehenze njani efile, ngoba inhloso ethi kahle ukumbulala, mhlawumbe usuke sinikeza inkinga, yabo, uthola ukuthi manje uyisisebenzi sase 26 asikwazi ukumbulala physically. So fanele simshayeze umuntu ongathi uyagula ukuze ezohamba emhlabeni. So ke ojele-ke into kanjalo basuke bengayazi, kodwa uthola ukuthi ukhona wazi ukuthi ukhona kungena umuthi, but akazi lo muthi okwenzani, ngoba kungenzeka uthola ukuthi khona umuntu ofera chachayo la oboshiwe kodwa usa-attenda icala. So fanele sebenzise umuthi, yabo. So i-personal nalowo mindset ukuthi oh no, shuthi khona umuntu o-attenda icala abafuna ukuthi ethole umuthi ephume ngaphandle. So ke umuthi ejele babukela uyangena, uyambulala futhi umuthi ejele. Kunabantu abasebenza ngaphandle kuthiwa yingadi kanjena, mhlawumbe njengakwamanye amajele ko-Waterfront kunama plus, bahamba abantu bayosebenza khona, kunezihlahla lapho kuthola ukuthi imithi edinga ukuthi ingasebenza ngaphandle, njengoba ukhumbula ukuthi sinenyanga la ngaphakathi ziyasho ukuthi uma ungathola isihlahla esikanje singakhona ukuketula ubani simketule ngalowo muthi. So labo bantu bayakwazi uma bahamba namabhakede laba bantu namafosholo nani. So uma bebuya lo muthi bayawufihla bekwazi ukuthi ungene ngaphakathi uzokwenza lo muntu uzobulala umuntu ngaphakathi. So umuthi ejele ufakwa iphoyisa noma ufakwa abantu ababoshiwe ngaphakathi ejele abasebenza engadini noma emaplazini, bekwazi ukuthi lo muthi lo bebuye nabo bezofakela isiboshwa la ngaphakathi sihambe emhlabeni. Siyabona.